Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, usigcinile kuze kube manje. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ngoba uyangithanda. Mthande futhi nawe ngoba nawe uyakuthanda. Ngiyacela sigoqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Ngiyabonga Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, uzambule ukhulume. Zambule ngomoya wakho oyingcwele. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Ngiyacela ukuthi siye ezwini lenkosi ngokaJohane chapter 17 verse 17. Sisakhuluma ngakho ukungcweliswa okuyiphuzu lesine emaphuzwini awu-5 esawanika uNkulunkulu ukuba sikhulekele phezu kwawo emkhosini ka-21 days esiphuma kuwona. Verse 17 kufundeka kanje: bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. uNkulunkulu uyangcwelisana ngeqiniso ngoba izwi lakhe liyiqiniso. Sikhulumile ngezinto ezingcweliswayo. Siqale sakhuluma ngosuku. uNkulunkulu walingcwelisa usuku lweSabatha. Sabona uNkulunkulu engcwelisa iTabernacle lapha ku-Exodus 29. Sabona uNkulunkulu engcwelisa izimpahla zika-Aaron lapha kuLeviticus chapter 8. Kunabantu abangibuza ukuthi impahla zingcweliswa kanjani. Ngifuna ukukutshela ukuthi awuyingcwelisi into engcolile. Uma uzithenge kubafana, uzithengelwe i-O, uzithole ngendlela engafanele, ungacabangi nokuzingcwelisa, azingcweliseki ngoba kufanele uzishise. Zishise noma ziphindisele kumnikazi wazo. Singcwelisa izinto esizithole kahle kodwa sibe singabaza ngobuzona. Angazi noma ngezwakala nengithini. Mhlambe kunomuntu kuphi impahla, impilo yakhe awuyithanda yinhle, kodwa uyahlupheka, uzoyithatha uyishise. Kungekho kuvelile ukuthi uzebile, zikhulekele uzingcwelise lezo mpahla. Kuze ungangena umoya wakhe, mhlawumbe udayisa ngomzimba, zingcwelise kuqala, uthandaze. Khumbula-ke awukwazi ukungcwelisa into wena ungekho ngcwele. Thandaza uzikhulekele lezi zinto, uzifafaze ngegazi likaJesu njengoba kusho kuLeviticus chapter 8. Uthi angisakhumbula u-Aaron wafafaza igazi noma wafafaza amanzi, kodwa wakhona ukufafaza okuqhamukayo lapho. Zifafaze. Uma ungakwazi wena ukuyingcwelisa, ucele bakungcwelisele. Bese uLeviticus 27 sifunda ukuthi indlu iyangcweliswa nensimu iyangcweliswa. Ku-2 Chronicles chapter 7 verse 16 sathola ukuthi nendlu yakho iyangcwelisa, azabeka igama kuyona athi le ndlu sengiyikhethile. Imikhuleko yokwenziwa kule ndlu ngiyoyizwa. Muva-ke nje bese sikhuluma ngokungcweliswa kwegama likaNkulunkulu esikuthola ku-Ezekiel 36, wathi uzolingcwelisa igama lakhe. Siyadlula-ke manje sikhuluma ngokungcwelisa uNkulunkulu uqobo noma ukungcwelisa uJesu Kristu inkosi, ngoba kufanele umngcwelise naye. Sofunda ukuthi yena ungcweliswa kanjani. Ungcweliswa kanjani? Siphindele evesini lethu verse 17 ka-chapter 17 ngokaJohane. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Sesizoya-ke manje encwadini kaPetro oqala chapter 3 uverse 15. Uthi, kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza izizathu sethembele kini. Nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethembele kini.
So uma ubuzwa ngethemba lakho, uyamngcwelisa uKristu menza inkosi uma wena ufakaza ngaye, uma wena umtshela ngethemba elikuwe ngoKristu. Mabethi uKristu umlungu, wena uphuma eceleni uthi uyinkosi yami lowo mlungu. Yayibona, uyamngcwelisa uKristu. Nimngcwelise uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Ngoba uma engeyona inkosi enhlizweni yakho, ngeke ukwazi ukummela kubantu okufanele ubaphendule, ubatshele isizathu sethemba okulona. Wagcina nini ukukhuluma ngoJesu? Wagcina nini ukufakaza ngoJesu? Wagcina nini ukutshela abantu ngethemba lakhe likuJesu? Wagcina nini? Ake ungixoxele. Phela siyafakaza ngale nkosi yethu uJesu. Siyakhuluma ngale nkosi yethu. Kufanele abantu bayazi. Kufanele abantu bayiqonde. Ngesikhathi ukhuluma ngayo, uyayingcwelisa le nkosi. Ngesikhathi uphila inkambo yakho iyinhle ingcwele phambi kaNkulunkulu, uyamngcwelisa uJesu. Ngesikhathi inkambo yakho iyimbi, uzibethelela uJesu. Kwavuka ivesi lapha kumaHebheru chapter 6, amaHebheru chapter 6, la kukhulunywa khona ngokuthi umuntu uzibethelela inkosi uJesu kwesibili. Uqala ukufunda kuverse 4. Ithi izwi lenkosi, ngokuba kunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa, banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele. Verse 5, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe, baphenduke, lokhu sebezibethelele indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. So-ke uzibethelela indodana kaNkulunkulu, uyithela ngohlazo obala uma ungafakazi ngayo. Uma abantu etekisini begxeka uJesu, uthula. Uma abantu bekhuluma kabi, uthule. Uzibethelela indodana kaNkulunkulu, awumngcwelisi uJesu. Awumngcwelisi enhlizweni yakho umenze inkosi. Khuluma ngoJesu. Veza ubuhle bakhe. Abanye abazi ngaye, bayamgxeka nje ngoba beyikhulele emabandleni athize angazani noJesu. Angifuni ukwaphatha la, uyawazi. Wena-ke uNkulunkulu umlethile lo muntu uthi wena uzwe, umlalele ekhuluma ukuze umsize, wase uyathula. Uzongena kulephi izulu? uNkulunkulu ukulethela umqhele, ukulethela umuntu ofanele aphenduke ngokukhuluma kwakho, kodwa wena umsize, wena umphendule. Uzongena kuliphi izulu na? Hayi mina ngiyayibuzela nje, mhlambe wena uyazi, mina ayangazi. Fakaza ngoJesu. Yini into edala ungakwazi ukufakaza ngoJesu? Mhlawumbe unawo amandla okukwenza, mhlawumbe unovalo. Yikho uJesu atshela abafundi bakhe, wathi hlalani eJerusalema nizokwamukeliswa amandla. Esefikile umoya ongcwele nizoba ngofakazi bami. So umuntu akakwazi ukufakaza engenawo umoya ongcwele. Umuntu akakwazi uba nomoya ongcwele engcolile. So lento iconnectene nje kanjalo. So wena vuma uJesu ngoRoma 10:9. Vuma izono zakho, ubhabhadiswe emanzini. Khona-ke yena uzokubhabhadisa ngomoya ongcwele nangomlilo. Uyena uzokwenza lokho uJesu. Awukwazi ukuba ngcwele umoya ongcwele engekho, kufanele yena akusize, akhulume nawe, akutshela ukwenze lokhu, ungakwenze lokhu. Ugqoke lokhu, ungakugqoki lokhu. Kusebenzise lokhu, ungakusebenzisi lokhu. Ngoba uyakwazi ukungena ku-wardrobe yakho, akutshela ukuthi umntwana akagqoki kanje. Umntwana akayigqoki into empintsha umzimba. Umntwana akayigqoki into emkalayo. Umntwana akawuveze umzimba, akayigqoki into emfushane. Thola umuntu eselokhu edonsana nesiketi, edonsana nengubo lapha phansi emadolweni, sengathi ubengazi ukuthi imfushane. Kwakhona lokho nje u-attract abantu bambone ukuthi udonsana nengubo yenyuka. Yini obufuna abantu bayibone? Yoma ngalo ufike ezulwini, uthola abantu abalale nawe, bakungcolisa ungazi kwelikamoya, ubuwena ovezwe ithempeli likaNkulunkulu ngaphandle. Siyilo-ke thina ithempeli likamoya ongcwele. Asikwazi ukulala ngalo.
Ngisho nabesilisa bangagqoki izinto ezibampintshayo, musukhuba abanye abantu. Lithi izwi lenkosi maye kulo izikhubekiso ziza ngaye, ngabe kungcono ukuba kazange azalwe. Makuboshele itshe lokusila entanyeni yakhe aphonse ekujuleni kolwandle kunokuba akhubekiswe laba abancinyane. UJesu akafuni ngalabantu asebaqoqile. Ungabi isikhubekiso kubo, kodwa wena mngcwelise uKristu, abe yinkosi enhlizweni yakho, ukuze ukulungele ukubaphendula isizathu sethembela kuwena. Sho njalo izwi silifundile 1 Peter chapter 3 verse 15. EmaHebheru engwacaphunayo, ngokuba kunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa, banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa bahlanganyeli kuMoya oNgcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwi elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelele indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Kanti sikhuluma kulezi insuku ngehlazo elenziwe uDavide ethela uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu ngokuba uvule ithuba, lapha ku2 Samuel chapter 12, ngokuba uvule verse 14 mangaphazanga, uvule ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze. Hayi, ngeke iphume inkemba endlini yakho, ngeke iphume. Ngizokuvusela umuntu ozolala nabafazi bakho, ilanga libuka no-Israyeli ebuka. Sikuzwile lokho, sakubona, ukwenzile uNkulunkulu. Musumhlambalaza uNkulunkulu, musumthela ngehlazo uNkulunkulu, uzozisola ngelinye ilanga. Sondela kuye, sondela kuNkulunkulu. Umile uJesu uthi ngimile emnyango ngiyanqoqoda, ozwayo avule, ngizongena ngihlale naye, idle naye. Hayi, vula umnyango uJesu angene, vula umnyango. Siphansi kwesihloko esithi bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Njengamanje sikhuluma ngokungcwelisa uKristu, elithi u1 Peter chapter 3 verse 15. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Masithi uJesu Kristu uyinkosi, siyamngcwelisa, simenza abe yinkosi ey'nhlizweni zethu, simenza abe yinkosi empilweni yethu. Bese bakhona abantu nje esikhaleni abaqhamukayo belwe noJesu Kristu uyinkosi. Badlala ngegeja kuziliwe, badlala ngomlilo, badlala ngolaka lukaNkulunkulu. Luhlezi phezu kwamakhanda abo kuze kufike lapho bexolisa khona ngokudonsela igama likaJesu phansi esidlangaleni, phansi emsakazweni, balidonsela phansi ezinkundleni zokuxhumana. Buyisana noNkulunkulu. Kumbe laba abantu uma uphindela uxolise, bazozwa yini bonke na abezwayo mhla ulidonsa phansi ukuthi uJesu Kristu akangashiwo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi? Kanti uyini mangeyona inkosi? Bazalwane, masimthandeni uNkulunkulu. Bazalwane, masizinikeleni kuNkulunkulu. Uyasithanda uNkulunkulu, yena yedwa uluthando. Uthi uJesu bangcwelise baba ngeqiniso, ngoba izwi lakho liyiqiniso. Namhlanje sithi ngcwelise uKristu, kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungele. Ulungele ukufakaza mntakababa, ulungele ukungcwelisa igama likaJesu, ulungele ukukhuluma ngalo nangenkambo. Khuluma, ubonakala ukuthi wena uyakholwa usindisiwe. Ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethembeli kini, kodwa nikwenze ngobumnene be-16 nangokwesaba, nibe nonembezo omuhle ukuze ukuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe laba abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu, bajabhiswe. Ake sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Sisize Nkosi, sikungcwelise ngenkambo yethu, sikungcwelise ube inkosi empilweni zethu, nangomlomo sifakaze ngegama lakho. Sipha amandla, siyazi amandla atholakala kuMoya oNgcwele. Sidinga ukuba ngcwele thina, sidinga ukuhlanzwa ngegazi lakho, kuze uMoya oNgcwele umdedela ahlale kuthina, asiphathe, asicontrol.
Siyabonga uNkulunkulu wethu ngakho konke busisa yilona loyo olalele uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa yena yedwa inkosi, uJesu Kristu inkosi. Babunzibande yavalelisa usuku oluhle.